Wangena emkhakheni ogcwele abantu besilisa wakwazi ukubhekana nezingqinamba ezikhona ke kona lomkhakha kanti ke kumanje ukhuthaza ke intsha yaseNingizimu Afrika ukuthi ke ingene ke ngobuningi bayo kona lomkhakha ikakhulukazi njengoba ubalekile kakhulu kulo ke izwe laseNingizimu Afrika. Lona ke uMiss Ozethu Ntanzi umsunguli aphinde futhi aba uyena ke umqondi wesenkampani yazo ukuthi ke iCoxiate esikhuluma naye ke kulo ke uhlelo lethu namhlanje noumeli kwiKZN News Talk. Angikubingelele mbukeli igama lami nguSimangele isibongo sami ngwakachirwa ubukela uhlelo iKZN News Talk. Asigqugquzeleke mbukeli bayingxenye yalo ke leli hlelo sikuthulela lona ngawo ke uZoom nala sinayo ke inkulumo naye ke uMiss Ozethu Ntanzi ovela kuyona ke inkampani yazo ukuthi ke uCoxiate kulona ke uhlelo lethu iKZN News Talk. Uvula khombukeli libalekile kakhulu kulona ke nje uhlelo lethu kungakho sigqugquzela ukuthi ube ingxenye yalo ke nje uhlelo esikuthulela lona kubona ke ubusuku banamhlanje. Miss Zethu kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawe kwiKZN News Talk asikumukele. Ngiyabonga Simangele, ngibonge nakubabukeli bonke. Ngicabanga ukuthi uzwile ke introduction yami bangabe ngikuthula ukuthi ungene emkhakheni ogcwele kakhulu abantu besilisa wangena kuona wazinza wadlondlobala and part of what you are doing njengamanje ukuthi ulekelele nawo ama lawyers noma ke abameli abasakhulayo ekuthenini bakwazi ukuthi nabo bakhule kanjalo nabo abafundi ukwazi ukuthi banikeze isupport. We'll get into that later but ngifuna siqale sibheke nje ukuthi yini le eqoqozela ukuthi ungene kulolu hlobo lomkhakha. Into engayisho ngokuthi ngingene kanjani kulomkhakha ngafundela nami ukuba ummeli. Ngathi ngiqala ukusebenza ngenza ama-articles ami ngangena kuona lomkhakha we-insolvency ne-business rescue. Yinto vele engafikela kuyona ngiqala ukusebenza. Solo ngaqala ukusebenza ngaqhubeka nayo ke kuze kube namhlanje. Umuntu wesifazane phambilini bekade kujwayeleke kakhulu ukuthi abantu abangena kulomkhakha abantu besilisa noma ubona abameli ubona abantu abanezise ezinkulu ubona abantu besilisa, but then here you are as a young woman who's from KZN, you are saying lo mkhakha lo ubona ukuthi nawe umkhakha okufanele. Yini lento lebi kwenza ukuthi uthi there is a need for you ukuthi nawe uthi tap into lo mkhakha? Yinto ngempela iqiniso leyo Simangele. Ngathi ngiqala nami kulomkhakha ngangena kwimhlangano ngifice nje abantu besilisa kubi mina kuphela umuntu wesifazane ngabona ukuthi lo mkhakha lo unawo amathuba ukuthi kube khona thina abantu besifazane ikakhulukazi thina abantu besifazane bebala lethu engibona ngazi ukuthi asibaningi kakhulu kulomkhakha ikakhulukazi ibusiness rescue ne-insolvency. Ngase ngiyimisela ukuthi njengoba nje ngibona ukuthi asikho lana asibonakali nabantu abazolandela emva kwami bazobona ngazi ukuthi mhlawumbe akubafanele ukuthi babe kulomkhakha. Ngayibona ukuthi angiyimisele impela ngiqinise khona la ukuze ukuphumelela kwami kukhombisa abanye abalandela emva kwami ukuthi nabo bangaphumelela kuona lomkhakha. If ubuka inombolo njengamanje zabantu besifazana abakhona kulomkhakha uqhathanisa nangalesi sikhathi ungakangeni kuona, would you say ukuthi kukhona ibanga elihanjayo izwe laseNingizimu Afrika in terms of adding the numbers of female lawyers ezweni laseNingizimu Afrika? Ngicabanga ukuthi abameli bona bakhona impela kodwa kulomkhakha wethu ikakhulukazi lo omncane we-business rescue ne-insolvency asibaningi kodwa kulukhona ushintsho impela khona. Yes. Simangele abantu besifazane kuwona lo mkhakha bona baningi bakhona futhi njengoba nje kuhamba isikhathi ngiyabona ukuthi baningi ngempela abawujoyinayo lo mkhakha. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi kulomkhakha we-business rescue ne-liquidation abantu abaningi abakayazi le field ukuthi ikhona ngisho kuba khona nokuthi bangakwazi ukupractice kuyona nokuthi yini izinto abadinga ukuzazi ukuze bakwazi ukupractice kuwona lo mkhakha we-insolvency ne-business rescue. Ushintsho lona likhona kodwa kuthatha isikhathi kona kusahamba kancane kakhulukazi futhi ebantwini besifazane. Ngiyafuna ukuthi singene kuona nje ngqo lo mkhakha lo specialize kuona of which i-business rescue as well as insolvency ukuthi just to educate umbukeli wethu ukuthi uma ngabe sikhuluma ngale mkhakha mhlambe beginning with i-business rescue sikhuluma ngani vele umuntu lo womthetho odila ngani to be precise for umbukeli wethu?
Umuntu odila nama-business rescue umuntu osiza iy'nkampani eziyithola zisenkingeni ngokwey'mali ukutakula leyo nkampani ukuthi ikwazi ukuqhubeka ukusebenza. I-business rescue yona ihlukile-ke kune-insolvency. Insolvency yona idila ney'nkampani vele ezingasakwazi ukutakuleka eziyibona ukuthi kungcono zivalwe ngoba ayisekho indlela bangaqhubeka basebenze ngayo. So i-business rescue yona ukusiza iy'nkampani ezisenkingeni kodwa esingakwazi ukuthi itakuleke iqhubeke isebenze. Uma sizongena ku-insolvency sikhuluma ngani mangabe sisuke sikhuluma ngayo? Inkampani isuke sibonile ukuthi hayi noma ingazama ukuqhubeka isebenze ayikho indlela esingathi ingatakuleka ngayo ikwazi ukuqhubeka isebenze. Umuntu ke odile nama-insolvency usiza inkampani ukuthi ikwazi ukudayisa ama-assets ayo akwazi nokukhokhela abasebenzi nezinye izikweleti enazo ngale mali ekhona noma ngalama assets akhona inkampani igcina ivaliwe. Ngicabanga ukuthi kuyiqiniso elingephikwe nakumbukeli wethu ukuthi akujwayelekile ngempela ukuthi uthole umuntu womthetho ilawyer especialize kule mkhakha yombili okhuluma ngayo, and it brings me to the question yokuthi yini lento le ekwenza ukuthi wena mawungena kulo mkhakha bese uthi you are going to specialize specifically kule mkhakha le yembili. Mina ngiqala ukusebenza ngenza ama-articles ami kwinkampani eMaritzburg. Ngangena kuwona lo mkhakha ngafunda ukuthi umayelana nani, izinto zakhona noma umsebenzi wakhona uhamba kanjani. Ngabona ukuthi yinto engiyithanda kakhulu yona leyo, so ngaba nenhlanhla ukuthi ngibe exposed kulo mkhakha ngisaqala nje ukusebenza kwinkampani vele eyenza le specialization. Akuzona zonke iy'nkampani zabameli ezenza le specialization, kodwa ngaba naleyo nhlanhla yokuthi ngangena kuyona inkampani ewenzayo lo msebenzi. Iyona-ke into eyangigqugquzela ukuthi ngiqhubeke kuwona lo mkhakha. Okay, uma ngabe sibuka ukuthengisa emakethe ngiyafuna ukuthi sigxile kakhulu ekubhekeni ukuthi ubaluleke kangakanani lo mkhakha, ikakhulukazi mangabe uzobheka nokukhula kwezinombolo zamabhizinisi ezweni laseNingizimu Afrika kanjalo nokubaluleka kwawo nje amabhizinisi ekwazeni ukuthi ukwazi ukuthi akhulise umnotho wezwe laseNingizimu Afrika aphinde futhi ke akwazi ukuthi adale amathuba omsebenzi. Ukubheka ukuthi ke lo mkhakha ubaluleke kangakanani para sikubambe sithengise mangabe sibuya sobe sigxila kakhulu kuyona ke lo mbuzo. Asithengise Mbuyelo KZN News Talk, mangabe sibuya singena kuso ke isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukelayo. Asibingelele mbukeli sikomkeleke kusoke nje isigaba sesibili saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukela. Igama lami nguSimangele, isibongo sami nguwakachirwa. Kanti ke kuluhlelo namhlanje sinayo ke interview naye uMiss Uzethu Ntanzi ovela kuyona ke inkampani yazwa ngokuthi ke uCox Yates. Sikhuluma naye kulo nje uhlelo lethu kakhulukazi njengoba ekuwona umkhakha wezomthetho uyena ke nje ummeli ospecialize kakhulu kona ke umkhakha wazwa ngokuthi ke ibusiness rescue kanjalo naye ke insolvency nokumkhakha athi uyafuna kakhulu ukubona ke ukunyuka kwezinombolo zabo ke abantu bengena kuyona ke intsha yaseNingizimu Afrika ingena kakhulu kuwona ke lo mkhakha njengoba eveza ukuthi ke ubaluleke kakhulu kusona ke isikhathi esiphila kusona. Ngikhuthaza mbukeli iba ingxenye yalolu hlelo sebenzisa inkundla zethu zokuxhumana ukuphendulisa nje uphala kwakho noma unombuzo kuyena ke uMr Ntanzi ungasebenzisa ke uFacebook isuyena uKZN News Talk, kanti na ku-X siphinde futhi bo uyena uKZN News Talk. Uvula khombukeli lubalekile kakhulu kuluhlelo lethu, kungakho sigqugquzela ukuthi ke usebenzise inkundla zethu zokuxhumana ukusebenzisa ke noma ke ukuba ingxenye yalo ke lolu hlelo esikuthulela lona kubona ke ubusuku banamhlanje. Ngiyafisa ukubheka la Mr Ntanzi ukuthi uma ubheka wona lo mkhakha esikhuluma ngawo okuyiwona ogxile kuwona okuyona ibusiness rescue kanjalo nayo insolvency, looking at umnotho waseNingizimu Afrika okuhlele kuvela njalo ukuthi uzokwazi ukuthi uphakame kakhulu ngawo amabhizinisi amancane kanjalo mangabe sibheka ne-issue of unemployment okuvela kakhulu ukuthi amabhizinisi amancane wona azokwazi ukuthi akwazi ukuthi address the issue of unemployment nokwenza ukuthi ke into yamabhizinisi ibaluleke kakhulu kuwona umnotho wezwe laseNingizimu Afrika. And looking at umkhakha ogxile kuwona kakhulu ubaluleke kangakanani uma uzoconsider onke lama facts engiwavezayo Mr Ntanzi? Ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu
ikakhulukazi i-business rescue, ngoba inhloso ye-business rescue ukuthi inkampani ikwazi ukuqhubeka isebenze. Inkinga yokungasebenzi kwabantu, i-unemployment, inkulu kakhulu. So uma inkampani izithola isenkingeni ngokwezimali, ibona ngazuthi sekuseduze ukuthi le nkampani ivaleke, kubalekile ukuthi i-business rescue practitioner yenze konke okusemandleni ayo ukwazi ukuthi itakule leyo nkampani iqhubeke isebenze. Leyo nto leyo izokwenza ukuthi kungabi khona ukulahleka kwemisebenzi, nesimo somnotho sase-South Africa sikwazi ukuqhubeka. Kubaluleke kakhulu-ke ukuthi uma ukulomkhakha we-business rescue usebenze ngokuyikhandla, ngoba ukuwa kwebhizinisi kuzoba nomthelela omkhulu empilweni zabantu, abasebenzi, namabhizinisi nomnotho wase-South Africa. Into eyivele njalo mangabe sikhuluma nje ngezinto ezingcikene kakhulu nomthetho noma ezithinta wona umthetho, ukungabi khona kolwazi kakhulukazi mangabe sibheka bona abantu bebala elinsundu. Bithi sikhuluma ngemishado, sikhuluma sithinta indaba yomthetho. Bithi sikhuluma ngamabhizinisi, sithinta indaba yomthetho. Bithi we talk about i-constitution yezwe laseNingizimu Afrika. Into eyivele njalo is the lack of knowledge when it comes to ikakhulukazi abantu bebala elinsundu. Uma sizokhuluma ngalo nje sikhuluma ngawo Mr. ubheka ukuqonda noma ukwazi kwabantu abensundu kakhulukazi abakhona kulo ibhizinisi, baqonda kangakanani ngalamaphuzu? Ngicabanga ukuthi ulwazi lona alikabi bikho khona kahle kubantu bethu. Ngicabanga ukuthi njengoba sibona ukuthi sesinawo amabhizinisi, sesibaningi esingena kwamabhizinisi noma amabhizinisi amancane noma sekwamabhizinisi amakhulu, kodwa ulwazi lezinto enjenge-business rescue ne-insolvency lona luselincane. Kodwa kubalekile ukuthi uma mhlawumbe uwumuntu owusomabhizinisi onganalo lolo lwazi, uyisondeze nabantu noma abameli abanalo lolo lwazi, futhi ulwazi specifically ole business rescue ne-insolvency, ngoba nakhona ebamelini akuthina sonke esiyenzayo le speciality. So kubalekile ukuthi uma uwusomabhizinisi noma uwumsebenzi okwinkampani mhlawumbe esenkingeni, uma uzofuna usizo ulithole kumuntu onaleyo specialization, hayi noma imuphi nje ummeli. Ngicabanga ukuthi uma ulwazi singenalo, asithola abantu abaspecializayo kulowo mkhakha. Do you go, Mr. Ndi, kuwona amabhizinisi in terms of assisting them? Because into eyayivele njalo isikhathi esiningi noma ngabe kuthiwa bafuna uxhaso mali, into eyifika ibashaye is compliance, ukuthi they don't comply, and majority of them they don't comply because abafuni. Amanye uthola ukuthi is the lack of knowledge yona eholela ekuthenini bagcine bengacomply, baze bagcine uthola ukuthi mangabe sebefuna uxhaso mali abalitholi because mangabe kubukwa yonke lezi zinto kufanele ingcukaco kufanele ukuthi babe nazo abanazo because of ulwazi ukuthi alukho. Uma sibheka umkhakha okuwona uhamba ufike kephi uma ngabe sesithinta naleyo ngxenye ethinta i-compliance kuwona amabhizinisi? So thina ikakhulukazi uma usufike kulesi sigaba se-business rescue ne-insolvency, isikhathi esiningi inkampani yakho isuke isimile, kusekukhona izinto mhlawumbe osucomplyile nazo noma mhlawumbe ungazange ucomply nazo, kodwa ibhizinisi lakho lisuke selisebenzile, selihambe ibanga elide laze lafika la mhlawumbe enkingeni yongakwazi ukukhokha izikweleti nongakwazi ukuqhubeka lisebenze. So isikhathi esiningi usizo lubalekile ukuthi usheshe ulithole. Kubalekile ukuthi uma kukhona izinto ongazazi eziqondene nokucomplya nemithetho yeinkampani, usheshe uthole lelo sizo lolo, ukuze uma uyithola ususenkingeni kungabi bikho khona lutho okuqondene necompliance okuzokuvimba ukuthi ukwazi ukuthi ibhizinisi lakho liqhubekele phambili.
Afuna ukuthi bangabe sibuke ukuthengisa nje market Mr. just ukuthi siyasidobela umbukeli because kukhona ababukeli bethu abakhona ebhizinisini asebezofuna ukwazi ukuthi yiphi indlela enibalekelela ngayo ngaphansi kwa inkampani yazwa ukuthi ke uCox yithi ba understand ababukeli abanye abangakwazi ukuthi mhlawumbe abangafuna usizo ngaphansi kwa inkampani yeni because siyazi ukuthi bakhona ababukeli uhlelo asebe interested ekuthenini bakwazi ukuthi baxhumane nani bakwazi ukuthi basizakale kulokhu nje sokuvezile okunye ukuthi kukhona inkampani ezisuke seyiguqe ngamadolo eyisuke idinga usizo and that's why you come in as a company to try and assist those businesses ukuthi bakwazi ukuthi basizakale but asibambe lapho sithengise mangabe sibuya sobe sinaka kabanzi kulelo phuzo asithengise mbole KZN News Talk mangabe sibuya singena kuso ke isigaba sokugcina salohlelo lakho iKZN News Talk oyibukelayo. Asibingelele mbukeli sikhomkeleke kusoke nje isigaba sokugcina saloke nje uhlelo lakho iKZN News Talk oyibukelayo uhlelo loludlala njalo ngolesibili isikhathi sisodwa kwintandokazi ngamabona kude wakho i1 KZN TV and on DStv we are channel 261 uyakwazi ke ukubona ukusuka nokuhlala kwakho konke ke esikuthulela lona kulona lolu hlelo lakho olintandokazi okuyona ke iKZN News Talk kanti kohleleni namhlanje sinaye ke uMiss Uzethu Ntanzo umsunguli aphinde futhi abe uyena ke umqondisi wayo ke inkampani yazwa ukuthi ke iCox yithi sikhuluma naye ke ommeli ngayo ke umkhakha agxile kona kuyona ke ibusiness rescue kanjalo naye ke iinsolvency sibheka yona ke lemkhakha ebalekile kakhulu nakukhuthaza kakhulu ukuthi ke intsha engena ke emkhakheni ke ukuba abameli bagxile kakhulu kuona ke nawo lomkhakha njengoba ubalekile kakhulu nakuso ke isikhathi esiphila kusona ngiyafuna ukuthi Mr. sibheke kakhulu ama services ene za company ukuthi maphi namaphi that you offer. Thina siyinkampani yabameli sinama office aseThekwini aseGoli naseKapa umsebenzi esiwenzayo oqondelene nebusiness rescue irestructuring neinsolvency yona ibheka kakhulu ukuthi singabalekelela kanjani osomabhizinisi abayithola besenkingeni noma inkampani zabo eziyithola zisenkingeni siyakwazi ukuthi sikulekelele uthole indlela yokutakula inkampani yakho uma ingadakuleka uma futhi ivalwa sikwazi ukuthi sikwazisa ukuthi iziphi indlela ezisemthethweni okumele uvale ngayo inkampani yakho siyasiza futhi kakhulukazi amabhanki mhlawumbe uma kukhona la abekhona ama financial lenders ukwenza ama recoveries neinkampani nabantu mhlawumbe abadinga ukuthi ba recover imali zabo kuyinkampani eseyivalile noma abantu abangafuni ukubakhokhela siyasiza nalapho. Ngicabanga ukuthi uzovumelana nami Mr. Nzi because this is something that you deal with on daily basis ukulekelela wona ababhizinisi ukuthi ziningi ingqinamba ababhekana nazo nezigcina iholele ekuthenini umuntu azayithole esevala ibhizinisi nalo but kumbukeli wethu mhlawumbe njengamanje Mr. Nzi uthola ukuthi ibhizinisi lakhe ngempela it's on the verge of closing mapha ama options asuke sanawo to ensure mhlawumbe ukuthi uya rescue ibhizinisi uyalekelela ekuthenini lingagcini livaliwe kanjalo. Into yokuqala engayisho kumuntu ke okuleso simo ukuthi akathole usizo lomuntu okuwona lomkhakha webusiness rescue nama insolvency ne restructuring into yokuqala ekumele uyenze ukubheka ukuthi isimo sibucayi kangakanani lokho uma ungaphakathi kwenkampani isikhathi esiningi awukwazi ukuba nehlo eli-objective so into yami ithi thola umuntu ozokwazi uku-advise akwazi ukuthi inkampani yakho ayibuke ngendlela eobjective hayi ngendlela wena mhlawumbe obona ngayo so thola illegal advice eobjective bese lowo muntu lowo okulekelelayo uzokwazi ukukhombisa ukuthi indlela eyaphambili kule nkampani iyiphi mhlawumbe ngenzeka ukuthi inkampani ingakwazi ukuthi ibe ne-informal restructuring ingadingi ukuthi izingene mhlawumbe ngaphansi kwebusiness rescue noma nge-insolvency mhlawumbe yinto eningasebenzisana nayo nibambeni ukuthi okay nazi indlela la thola khona indlela yokusiza leli business uma kukhona isidingo sokuthi ngempela isimo sesibucayi kakhulu asibone ukuthi singakwazi ukuthi senze iprocess eformal kungaba ibusiness rescue noma iinsolvency lokho ikona okuzosiza ukuthi ubone ukuthi uyaphambili kanjani ngendlela yebusiness lakho.
Abantu abaningi mangabe suke sekukhona inkinga ezinkulu kakhulu kulona ibhizinisi baye babona indaba ye liquidation kuyiyona only option that they have. Ngokusebenza kwakho zonke izinsuku osebenza ngazo lezi inkinga, Mr. Nzi, liquidation, is it really the only option uma ukuthi ngempela ibhizinisi seliguqe ngamadolo libhekene nezinkinga? Ngicabanga ukuthi i-liquidation kumele kube iyona into yokugcina ngci usuzame konke okunye. Isizathu salokho ukuthi uma inkampani ingena kwi-liquidation imisebenzi yabantu iyaphela. So leyo option i-extreme kakhulu mawubheka isimo somnotho nesimo somsebenzi eNingizimu Afrika, angicabanga ukuthi iyona nto efanele sibheke kuqala. Zikhona ezinye indlela zokwenza ikakhulukazi mawenza i-informal restructure la ukwazi ukuthi ukhulumisane nabantu bakweleta imali njengebhizinisi, ubone ukuthi zikhona yini indlela zokuthi kube khona ama-terms a-renegotiate-wayo. Ungabona ukuthi ungakwazi yini ukuthola ama-extension kuma-lenders akho, noma futhi uzame indlela ye-business rescue uma udinga ukuthi ungene kwi-structured restructuring. Ikhona leyo ndlela, ngoba leyo ndlela leyo imisebenzi yabantu isa-protected uma isaqala. Ngokuhamba kwesikhathi-ke umuntu lo onlekelelayo oyi-practitioner ngaphansi kwaleyo business rescue uzobe esenza uplani ozokwazi ukuthi utakule lelo bhizinisi kuleyo nkinga ebhekene nayo. Kuluma uthinta iphuzu bengade ngiza kulo Mr. Nzi, mawuthinta iphuzu lokuthi lukhona uhlelo lokuthi ibhizinisini ukwazi ukuthi uthi restructure then ukuthi ibhizinisi kuvele kuphele ngalo kanjalo, but esikubonayo ukuthi isikhathi esidinga amabhizinisi amaningi agcine nje efadalala kanjalo. Kungani mhlambe abantu abaningi bengachoose leyo option to restructure or else bakhethe i-business rescue? Ungaba ukuthi mhlawumbe abanalo ulwazi ngokuthi kukhona izinto ezinjenge business rescue. Ngesinye isikhathi kungaba ukuthi mhlawumbe bathola ulwazi olungekho correct, mhlawumbe umuntu abafuna kuyena advice naye akanayo leyo understanding ukuthi kukhona lezi indlela zokwenza. Ngesinye isikhathi kodwa futhi ingcindezi yabantu laba mhlawumbe abakweletwa imali, uthole abantu mhlawumbe abanjengamabhanki nabanye ama-creditor noma ama-supplier asekade elindile ukuthola imali, akweletwe imali, abona ukuthi ngeke asakwazi ukulinda, wona azofuna ukuyivala inkampani. So ziningi izindlela la umuntu noma ibhizinisi elingayitholela isinkingeni lokuthi alisanayo enye option manje, kumele liqhubeke ne-liquidation. Kodwa noma ubhekene naleyo nkinga, thola i-advice ekuyiyona, ngoba noma ukuleyo nkinga lisekhona ithemba lokuthi ungakwazi ukurestructureisha. Ngicabanga ukuthi into ebalekile kakhulu lesothi maphethelena lo hlelo lethu bese sikunikeza ithuba lokuthi ushiye inombolo yakho ukuze bakwazi ukuthi ababukeli bethu ikakhulukazi bona osomabhizinisi bakwazi ukuthi baxhumane nani, bakwazi ukuthi bathole more information kule topic esikhuluma ngayo nebalekile kakhulu. Ngomusho wodwa ngenxa yesikhathi Mr. Nzi, ngiyafisa ukuthi mhlambe ukhulume nama young professionals. We know ukuthi part of what you do is to also mhlambe give guidance and motivation kubona, mhlambe with just one line because of time, ukuthi mhlambe lokho ukwenza kanjani, and also for people mhlawumbe abafisa ukuthi benefit from that, iziphi indlela abayisebenzisayo? Banalo ulwazi lokuthi bangene kulomkhakha, baqine, babe nesibindi, babe nokuzithemba. Njengabantu abasha ngicabanga ukuthi umuntu akabe ne-self confidence, azethemba ukuthi unalo ulwazi olwanele ukuthi angene kulomkhakha. And also on social media pages, are you available? Abakwazi ukuthi bangene emapagini eni, or maybe like your websites where they can go to, or maybe a phone number where they can call so that maybe they can get more information on the topic that we were discussing tonight? Yebo, so ikona i-website yethu yaka Cox Yates. You can visit Cox Yates at www.coxyates.co.za. Ku LinkedIn uyabheka futhi uCox Yates. Mina ngibased kwi-office lase Johannesburg. Inamba yethu u-010 0155 800. Iyona namba yethu ke esitholakala kuyona for usizo, kodwa njengoba ngishilo sinawo ama-office naseThekwini naseKapa.
Nje kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nawe kuluhlelo lethu sisharele yonke le information which is very informative for ababukeli bethu. I do believe ukuthi sophinde futhi silithole elinye ithuba sikwazi ukunaba kabanzi njengoba umkhakha obalekile kakhulu ko siyaqala nokuthi sikhulume ngawo kuluhlelo lethu sizophinde futhi sicela ukuze sikwazi ukuthi sinabe bakwazi ukuthi ababukeli bethu kakhulukazi laba abawusomabhizinisi bakwazi ukuthi babenefite kulona ulwazi lakho. Asikubonga kakhulu ngesikhathi sakho siphesona kuluhlelo lethu. Ngibonge kuwena Simangele nababukeli. Finyelele kona ke amaphethelo aluhlelo bese kuthulela lona kuloko sukula namhlanje. uSimangele wakachiro ngihamba nalo lonke ke ithimba leKaizer News Talk asiphinde futhi sihlangane ngokuzayo.